Sinibingele babukeli lana siphethe u-Head of Security KwaZulu Natal ne-Member of National Security aphinde abe futhi member of intelligence omkhonto wesizwe uComrade Mshipheni abamningi bamaze ngoBhari umfoka usizwe umfoka amanzini lana ke uyakhuluma ke ubeka konke ngendlela okufanele abeke ngayo ukuze abantu bayizwe ukuthi umkhonto ubhekana nenkinga enjani infiltration kakhulukazi. So nijabulele ke yona le video ke lenkulumo beyithula ku birthday kaBaba Msholozi ibibanjele kwamashu kwaL eLondon. Ithokozele ngicela like and subscribe ku channel yethu niphinde ni share. Danko. Enjoy. Izingane besithayile nabo abasebenzela uzweni siyabazi. Ngifuna nikwazi lokho. Angizele kuzothanda emkhonto. Angizele kuzonetheze emkhonto. Angizele kuzofunda school emkhonto. Ngizodefend liberation yabantu. Siyababona bakhokheliwe. Bagwele kuma-structures bayagoloza namhlanje umphoko noma iyabashisa imali erong yingakho namhlanje sebekhethiwe ukuthi bakumathasti ba-interim umkhonto bathi nge-relay siyayithatha siyinika omunye buyele eceleni useve umkhonto. Bayalwa sibonile lokhu manje babalele bayenkatheni. Ngoba bafuna ukubeka irelay bese beba ama-ordinary member. Nalaba abangekho la siyabazi. Bazongishaya nje izingane zami bayiqamba amadala. Lezi ngane sisukume nazo December 16, 2023 zadelete impilo zazo zama nomkhonto. Namhlanje zini bantabami ngifuna ukugarantela alikho babi nodwa nibabi nathi futhi sikhona sibe nani lokho kumele bakwazi ngeke size sibhivaphe ngifisa ukukhuluma lokho nariko ebese ngifisa ukukhuluma nalaba bakuma-structures bacabanga Comrade Shongwe, nethimba lakho national, siyacela nibe honest. Siyacela manje. Ake nibe honest isithembele kini. Ukuthi ni-represent umkhonto bona abahlonishwa. Niyamamemba umkhonto wesizwe a-represent umkhonto. Siyazile Comrade Shongwe, Comrade Sticks. Siyazi ukuthi lapha e-legislate uNtulu uselinika amathemba. Siyakwazi lokho. Siyazi ukuthi lapha e-legislate uSiboniso Duma uselinika amathemba. Sinabasho la siphathuka siyi-security abaphethe amathemba. Musali ukudayisa nge-revolution. Musali ukudayisa ngabantu. Lento ingaphezulu kwemali. Siyacela ningasebenzisi ukuba ama-representative omkhonto in the wrong way. Nibona indawo yokuyoyifekisa. Sokhuluma. Awuthina sokhuluma. Siyazi. Ningacabanga ukuthi asazi. Bacabanga. Naye balulekile. Kunalama consultative conference or meeting. Ningavumi ukukhethelwa. Fundani i-constitution yenu kahle. Section 5, Section 6, Section 7 of the Constitution from page 19 up to page 22 is stated clear ukuthi imaphi ama-rights enu. Ningakhethelwa abantu asebethengiwe ukuthi bawenze president. Lamali standardayo bamofika bayawo sizekwa ngabantu ukuthi bafunani asuswa ngabaphaphani nabagangsta akomela amafamily mafia bamasizonabo asuyivumi nonsense kulomkhonto wesizwe
sizokwenza ushintsho kubantu base-South Africa. Asikwazi ukukhipha imamba sifake imfezi. Yesenze leyo. Sifuna ukukhipha imamba sifake i-change. Abantu bakithi they deserve better. Hayi le nonsense eyenzakalayo. Futhi ngithi mina ibani strong ma-Brown Forces, ibani strong malungu omkhonto wesizwe. Ningabavumeli lama-gangster abizwa ngekhulu asekhokheli alikhethele abantu abayorepresenta ngama-conference. Ningaboni lokho. Esikushoyo kumina bangaba ngibonile sibhala incwadi njengama-military veteran sidisputa into esiyenzeke kwamanye ama-province e-wrong. Laba banemali sebethenge lama-consultative conference in a wrong way. LaKwaZulu Natal lakuyi-backbone yomkhonto wesizwe ngeke siyivume leyo nto ukuthi yenzeke. Abantu betshele bababili laba baphethe imali ozweni ukuthi hayi la kuphethe umkhonto wesizwe ibhili singekho kwi-government ithini majority kaZulu Natal. Futhi sizoba nalamasosha, sizoba nalamakhomanda ukuthi ngeke yenzeke le nonsense.